Sanibonani nonke bathandi bomculo wesintu, umculo kaMaskandi. Umtekhala onibingelelayo. Nabathandi ke bomculo kaMtekhala. Ngiyazi ukuthi mhlambe abaningi bayazi ukuthi umtekhala lokho ekhona endimeni futhi usazoba khona ngokusekhona. Bengicela nje ke kubo bonke abathandi bomculo wesintu nabathandi bakaMtekhala ukuthi umtekhala njoba ngisho ukuthi usekhona endimeni usazoba khona futhi usazoba nani. Bengajabula kakhulu bafowethu njoba nibonile nasepagini selikhona namanje ke konke akazokwenza umtekhala ngicela ukuthi nibe naye nimsupport kukho konke. Bafowethu ke ngiselivukane kodwa elidala kodwa ke ngethemba ukuthi ngizongisupporta kukho konke engikwenzayo. Kungenzeka kube khona enizokuthola umtekhala noma ngingakaqinisekisi usuku ne-date. Kodwa ngizonitshela mangabe singazi ukuthi umtekhala kwenzakalani yini abhizi ngayo futhi uzokwenzani. Ngicela kini nonke ke bathandi bomculo ukuthi ngisupporte kukho konke engikwenzayo nibe kanye nami. Ngiyanithanda ngiyazi futhi nani ningithanda. Ngiyabonga. Kwaphinda kwenzeka kuwona amathanda ukwenzelwa. Mina nguNtambo kaGologo bovodliwe zinjinga zakubo kwaMagubane. Zindi inkali ithi ngabankulu ingabusazekeke. Sanibonani emakhaya. Onibingelelayo uYumandla akaHlongwane ozalwa eBergville eMangwaneni. Namhlanje ngibhizi ngeproject kaBhuti omdala kimi uBhuti uMtekhala. So iyo le edlala la ku background. So ungicelile kuBhuti ukuthi angimbambele ngapha eNkinobheni njengonjinini. Ngiyathembisa ukuthi konke esikwenzayo kuzophuma kube impumelelo, kuzophuma kube mnandi kuwo wonke umuntu. Into esicelayo ke support ke ngomsebenzi esiwenzayo. Cela ukuthi simeseke njengabo bonke enhlala nibaseka ngisebenze nabo. Sisebenzela la eMabhozeni istudio. So iproject nje maduzane izolunga sidedele niyize. Sicela ukuthi ni support. Bese kuthi mina njengomandla mangabe ufuna ukungibhuka noma mhlambe ufisa ukuthi sisebenzisane une project ofuna ukuthi siyenze. Ngiyatholakala enambeni yocingo u-065 678 9784 065 678 9784. Leyo number iyafoneleka iya WhatsAppeka futhi. Bese kuthi enkundleni zokuxhumana ku Facebook nguMandla Hlongwane. Bese ku TikTok ngibe uMandla H_SA. Ngicela ke bafowethu ukuthi ni support umsebenzi wethu sidlale ngendlela eright sizokwazi ukuthi nathi siqhubeke sinenzele lokho kuhle sihlale sikwenza. IseMabhozeni Record siyabonga.